Sanibona babukeli emakhaya. Lo khulumayo igama uMduduzo kaMncwango ngisuka eMjaji Fitness Club. So eMjaji Fitness Club I location yayo ise Mtubatuba khona eKZN. So si menyiwe kala uDibongs ukuthi so supporter event yakhe. Basically so celebrator noma so qwashisa abantu ngeGBV. Engakusho nje ukuthi ievent no isupport ikhona. Abantu baphume ngomningi babo, they are very receptive and ba happy as you can see. uDibongs indoda esiyaziyo ke enamava kule industry yama aerobics. So nathi sinikeze opportunity uMjaji Fitness Club ukuthi asifike sizomjoyina kuloko kuqwashisa ngoba into ebalekile namhlanje njengoba nazi babukela ukuthi silwa kangakanani neGBV. iGBV sisilimaze kakhulu. Sithi phansi ngokuhlukumezeka kwabantwana nabesifazane. Siyabona ama victims maningi kakhulu, siyayibona abantu besifazane babulawa ngapha nangapha. Sithi ke sekuyisikhathi sokuthi sik-intercept lokho njengamphakathi, boy specialty nabesilisa because ithina esenza lento kuma perpetrators. So engakusho nje ukuthi kubalekile ukuthi mina ngumuntu wesilisa uma ngibona ukuthi kunomuntu wesifazane ohlukumezekayo ngoba abanye abantu they are very silent. Sometimes abanye abantu babekezele kuba kuma relationships because mhlambe ba financially unstable, bathola support abantu besilisa, umuntu agcina esemele ukuhlukumezeka. Sometimes amanye ama families uthola ukuthi ayazi ukuthi abantu labo bahlukunyezwa ngama stepfathers, but because ngenxa yendlala nokuswela kwabantu besifazane begcina be subjected to le GBV. So sithi phansi ke ngokuhlukunyezwa kwabesifazane. Thina nje bafikile la sisuka le kwaNkomo kaXoshe eMtuba. Sisendaweni yakamsane sedolobheni futhi nama branch amathathu eMtuba nje wonke jikelele. Nathi sikule industry yama aerobics because kubalekile ukuyivocavoca bafethu ungakazulethe udokotela. So bathi prevention is better than cure. So siyatholakala ke thina eMtubatuba edolobheni. Ungasicheka ko Facebook, ko TikTok. uMjaji Fitness Club siyatholakala. And siyabonga kakhulu le opportunity esithole namhlanje. Ingqa ezivele ibalekile. Ingakho sithe nathi asilule isandla sisondele ekakhulukazi kuleli izwe lokuphikisana nokulwiswa kwabesifazane nengane. Ngiyabonga kakhulu. Yebo igama lami nguHlengiwe nguMablose Shadela Mberengwa. Ngise Pine Town gym company lo se Pine Town. Sila eThekwini kaKhia sine event organize uBongsi kumnandi nje khona ama refreshment yonke into nje kumnandi nje experience wonke umuntu oyidingayo igym kanjena. So ya sibonge futhi nabakakhi ukuthi basipha indawo yokujima and two abantu besifazane abakhona lapho ngaphandle kuhle ukuyinakekela ku right ukujima nokuthi futhi ke kuyinyanga nje ekhuluma kakhulu nge-gender based violence. Bengathanda ukuthi umuntu esifazane ukhona la ukhona uhlukumezekile ungayibekezeleli into enjalo nje. Xhumana nanombani sesontweni especially umuntu ongamazi, you'll be surprised ukuthi umuntu ongamazi uyena umuntu ongakusiza uphume kule nkinga obhekene nayo njengamanje. So siyabonga kakhulu. Ya kumnandi nje kuba la, kumnandi. Ngisuka ePine Town endaweni yaseNazaretha. Ngijima ePine Town at the gym. I'm a retired principal. Bengu principal waseNigri Secondary eMarren Hill. Ukujima ukwenza ukuthi uhlale uphilile njalo. Ungabi nazo inkinga nezifo zingakutheki ngendlela elula. Ngiyacela bonke abantu emakhaya nakuzindawo zonke nasemalokishini ukuthi balithathe leli thuba lokuthi
bathi baye kwi-gym mengakwazi uku-afford i-gym benza ama-walk mhlambe 2 kilometer or 5 kilometer walk endaweni yangakubo bezungeze ukuze behlise isisindo behlise amafutha ngoba esiswini ngoba iwona enza abantu kuthi umuntu vese wawa nje kwalo ngoba asuke sevalile imithambo eya enhliziyweni engabe sakwazi umuntu ukuthi aphefumulo ngekwindlela ekuyiyona. So ukujima ke kubalekile akusho ukuthi khokhela i-gym ungakwenza njalo ama-exercise even kwakho mone garage even egcekeni kwakho ungakwenza ukuthi wenza ama-exercise athize umzimba u-exercise ukuze ukwazi ukuthi uphile ngendlela ofanele uphile ngayo. Abantu besifazane nezingane babaluleke kangakanani. So since there is this awareness ukuthi sizogqugquzela especially abantu besilisa ukuthi babahloniphe babazi ngenxa ye-crime nangezinto ezenzakalayo eSouth Africa ukuhlukumezeka kwabantu besifazane ukuhlukumezeka kwezingane. So by doing this awareness is to say nathi stay away from harming them, stay away from abusing our kids. Let's make them feel safe every now and again. Enye into futhi bengicela bakithi ukuthi njengoba nje sesikwi festive because siqalile ifestive, don't drink and drive. If niyaphuma nama friends, you guys going to have fun, cela nibe nomuntu o responsible enimazi ukuthi akaphuzi ozon driver wherever you go. Nokuthi nje sivocavoce ngisho emakhaya ama-gym azovalwa but ke ukuyivocavoca ekhaya you can do yoga, you can do ama-lounges, you can do ama-squats, any exercises ongakwazi ukuyenza. You don't need ama-weights ukuthi u-exercise, unga-exercise nanoma yini onayo ekhaya. Even nje umata nje ucarpet unga-exercise kwi-ground floor yakho. So siyabonga kakhulu, don't drink and drive guys. Thank you. And nikade nezingane bakithi. Festive ingane ziyalahleka, sicela nikade izingane. Ingane wenze sure ukuthi uyayibheka i-hour ne-hour. Ungapheli 2 hours ingane yakho ungayiboni kodwa still relax. Siyabonga. Guys, this is festive. This is not the end of everything. Yes, the end of unyaka, but it doesn't mean ukuthi stop doing your exercises. Hlale ekhaya nje relax. Even 5 minutes work ungawenza even endlini uvuka ekseni uthathe walk wenze inani. And okubaluleke kakhulu, be safe. Hlala endlini kodwa be safe, wazi ukuthi ngaso sonke isikhathi usendaweni ephephile, hamba nabantu abaphephile, uphephile ngaso sonke isikhathi.